Sizovula ngesihlabelelo 117 inkosi usephanga lebandla. Amen. Ay inhlanhla yabo na abahambisa Uyathokoza umkhululi ngabo Amen. Lesi sihlabelelo esaqanjwa ubaba omkhulu umprofeti siyakhuluma. This hymn, which was composed by Prophet Isaiah Shembe, peace be upon him, speaks. Sikhuluma ngendaba yethu yokushumayela izwi lakhe uNkulunkulu. It speaks about the issue of us preaching the word of God. Uthi-ke umprofethi uma siphuma siyoshumayela sibe nesibindi singesabi lutho. The prophet says that when we go out to preach, we should be courageous and fear nothing. Singesabi lutho ngezwi lakhe. Fear nothing regarding the word of God. Uthi ngenkathi siyoshumayela izingilosi ziyajabula, ziyathokoza. And he says that whenever we go out to preach or proclaim the word of God, the angels rejoice. Mazibona abantu abayizithunywa zasezulwini benqamula amazwe beshumayela izwi likaNkulunkulu. When they see those who are the servants of God crusading nations preaching the word of God. Akugcini ngokuthi izingilosi zijabule kodwa uma sedlula lapha emhlabeni sifike sihlale ngakwesokunene sikaNkulunkulu. It does not only end with the angels rejoicing, but when we pass away from earth, we are seated at the right hand of the throne of God. Ungase uboneke ukuthi ukushumayela indaba kaNkulunkulu njengoba injalo kubaluleke kangakanani ezulwini. You can therefore see to it how important it is to preach the word of God in heaven. Ngake ngezwa ubaba ilanga ethi noma unezono eziningi kangakanani kodwa uma ushumayela ufike uNkulunkulu ezicishe lezo zono ungene ezulwini. I once heard Shembe II saying that no matter how many transgressions or sins you might have, when you go out to preach and when you go to heaven, God forgives you of your sins. Njengoba sishumayela nje izingilosi zilalele futhi ziyathokoza. As we are preaching, the angels are listening to us and they rejoice. Ngenkathi ababi bethukuthele besithuka kodwa ezulwini kuyajatshulwa. When those of the evil insult us when we preach, in heaven they rejoice over our preaching. Ngiyafisa ukuthi okokuqala ngikhulume ngemfundiso nkolo kaJehova lokho esikubiza ukuthi i-doctrine. I firstly wish to speak about the doctrine of Yahweh. Inkolo kaJehova yakhelwe phezu kwama-doctrine abhalwe phansi. The faith system of Yahweh is built upon doctrines that are written down. Ngaleyo ndlela ke awukwazi ukuthi uma ushumayela lelizwi ushumayele into esuka kuwe, kufanele ushumayele into ekhulunyiwe uNkulunkulu bese uyichazela abantu. In that way, when you are preaching about the word of God, you cannot preach about something that comes from you, but preach about something which is written down and then explain it. Okokuqala i-doctrine kaJehova ithi uNkulunkulu wethu munye, uJehova igama lakhe. Firstly, the doctrine of Yahweh is that there is but one God and his name is Yahweh. Ngakho ke noma imuphi umuntu ongaphansi kwenkolo kaJehova unoNkulunkulu oyedwa ogama lakhe linguJehova. So therefore anyone who is under the faith system of God has but one God and his name is Yahweh. Lokhu ukuthi uNkulunkulu uyedwa igama lakhe nguJehova akusiyona into ewumbono wami. The saying that there is but one God and his name is Yahweh is not my perspective or point of view. Kodwa kusho yena uJehova. But it is something that was said by Yahweh. Ku-Isaiah 43 verse 10 to 11 kuthi In the book of Isaiah, Isaiah 43, verses 10 to 11, it says, Ningofakazi bami usho uJehova. You are my witnesses, says Yahweh. Lokho kusho ukuthi lamagama engizowafunda akhulunywa uJehova. This means that the words that I'm going to read are verbatim spoken by Yahweh. Ukuba nazi ningethembe niqonde ukuthi nginguye ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu nasemva kwami akayi kubabikho uNkulunkulu. You are my witnesses, declares the Lord, and my servant whom I have chosen, so that you may know and believe. Believe me and understand that I am He. Before me no God was formed, nor will there be one after me. So i-doctrine yenkolo kaNkulunkulu ithi uJehova munye, akazange wabakhona uNkulunkulu ngaphambi kwaJehova futhi akayikubabikho uNkulunkulu ngaphambi kwaJehova. I-doctrine leyo ongeke usuke kuyo uma ungakahlubuki uNkulunkulu. So therefore, the primary doctrine is that there is but one God, and there has never been a God created before Yahweh, and there shall be none. And that is the first doctrine if you have not forsaken God. Mina nginguJehova. I, even I am the Lord, Ngaphandle kwami akekho umsindisi. and apart from me there is no Savior. Ngaleyo ndlela uJehova akagcinanga nje ngokuthi uNkulunkulu kodwa usitshelile ukuthi igama lakhe ubani, ukuthi igama lakhe uJehova. In that fashion, God did not just introduce himself as God, but he went as far as introducing himself to us and telling us his name, which is Yahweh. Ngakho-ke uma ungaphansi kwenkolo kaJehova awukwazi ukuba nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova. That is a doctrine of Jehovah. So therefore, if you are under the faith system of Yahweh, you cannot have any other God. Lokho kuyimfundiso nkolo kaJehova. Uthe ma uShembe efika lapha emhlabeni ethunywe uNkulunkulu wakubeka kahle futhi naye ngokubhaliwe ukuthi le nkolo esikuyo inobudlelwane buni noJehova. And when the prophet Isaiah Shembe came to earth sent by God, he also put it clearly as to what relationship or affiliation this religion which we are under has with Yahweh. Kumthandazo weSabatha verse 3 uthi mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke uThixo wemikhosi. In the third verse of the Sabbath liturgy, it says, Fear God generations after generations, and observe his laws which he wrote for you through his servant Moshe, so that your worship may be acceptable to the God of hosts. Ngamanye amazwi uShembe ufundisa ukuthi njengamaNazaretha siyokwesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayiloba ngenceku yakhe uMose, kusho ukuthi imithetho yakhe ekuyiTorah. In other words, the prophet taught us that we will fear Yahweh through the observation or keeping of his laws, which he wrote through his servant Moses, and those laws are found in the book called the Torah. Uma uShembe ehlabelela uthi bongani uJehova maNazaretha nezizukulwane zenu, ufanele uJehova ukubongwa ngamaNazaretha nezizukulwane zawo. When the prophet composed a hymn, he said that give thanks to Yahweh, Nazarites, and your generations, for he is worthy to be worshipped by you and your generations. Ngaleyo ndlela kucacile ukuthi thina njengamaNazaretha singabantu abadumisa uJehova, singabantu abakhonza uJehova. Lokho kwasuka kubazali bethu noma okhokho bethu, ngoba uthi uShembe nezizukulwane zamaNazaretha ziyokhonza uJehova. In that way, it is evident that the prophet has taught us to worship Yahweh, and we are the generations, or our forefathers were the first people he taught that to, and we are also their generation, so we should abide by that. Leyo i-doctrine yenkolo yethu ngoJehova, ubudlelwane, ukuthi ubudlelwane buni sinabo noJehova njengokufundiswa nguShembe ubaba mkhulu. That is the doctrine, that is our doctrine in this faith, which clearly puts it out what relationship we have with God as taught by Prophet Isaiah Shembe. Lenyanga kaJanuary inyanga engathi inyanga kababa ilanga, ngoba inyanga ubaba ilanga owahamba ngayo emhlabeni. This month, December, is a month that I may term as a memorial month for Shembe II, as that is the month in which he passed away. Ngakho ke kudingekile ukuthi sikhulume ngaye. Uma sikhuluma ngaye, sikhulume simcaphuna ukuze abantu bazi ukuthi ubaba ilanga kwakungumholi onjani waleli bandla. So therefore, there is a need for us to speak about him, and when we speak about him, we quote from his words so that people may understand what kind of leader he was within the congregation. Into yokuqala ubaba ilanga owasifundisa yona ngaleli bandla ukuthi uShembe nobuNazaretha into endala, akusiyona into eqala namhlanje. The first thing that Shembe II taught us is that Shembe and the Nazarite faith are both something that are ancient and their starting is not of today. Ku page 82 wencwadi kaMnyando ethi Izintshumayelo zikababa ilanga, ubaba ilanga ukhulumela amazwi and ngiyamquota. In the 86, 82nd page of the book titled The Sermons of Shembe II, Shembe II says, as I will quote him, uShembe lo owaphemba lobu buNazaretha wayengesiye umuntu, wayevela ezulwini. The Shembe who found this Nazarite faith was not a person, he was someone from heaven. Okokuqala, abantu abakufanele bekuqonde ukuthi uma ubaba ilanga ethi uShembe ubaba mkhulu wayengasiyena umuntu, wayengachazi ukuthi uwuNkulunkulu, kodwa wayevela ezulwini, wayethunywe nguNkulunkulu. What people must firstly understand is that when Shembe II says that the prophet Isaiah Shembe was a divine being, he did not mean that he was God, but he just meant that he came from heaven. Kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni. But it was not the first time that he came on earth. Wayefike ayiphembe lento esibuthene ngayo, okuwubuNazaretha. He would kindle or found this Nazarite faith. Ayishiye acabange ukuthi izosala ilunge. And then he would leave thinking that it would all remain well. Bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje. Kusho ubaba ilanga ukuthi emva kwababamkhulu kwakuye kuvele abantu abanjengami nje. Then people like myself would appear, and those are the words said by Shembe II, that people like him would appear, abaye bathi bangabaholi, who claim themselves to be leaders, kodwa bengenawo umoya kaShembe. But do not have the spirit of Shembe. Ubaba ilanga uyachaza ukuthi ukuba umholi waleli bandla awuvele nje ube umholi ngoba mhlawumbe ukhethwe ngabantu, ube umholi ngoba mhlawumbe ungwakwaShembe ngokwenyama noma ngokwesibongo, kodwa kufanele ukuthi ube umholi. Onomoya kaShembe. Shembe the Second explains that for you to be a leader of this church, you do not necessarily have to be under the progeny of the Shembe family or be a Shembe person physically, but you must have the spirit of Shembe with you. Umoya kaShembe umoya kaNkuluNkulu owehlela uShembe. The spirit of Shembe is the spirit of God which descended upon Shembe. Njengoba siyayisizwe emandulo ukuthi umoya kaEliya wangena kuElijah, kuchaza umoya kaNkuluNkulu owawukuEliya, ngamanye amazwi wehlela kuEliya wase wehlela kuElisha. As we have heard that in ancient days the spirit of Elijah descended on Elisha, which means that the spirit of that prophet descended on someone else. Umoya kaNkuluNkulu owawehlele kuEliya wehlela futhi kuElisha. The spirit of God which descended upon Elijah then went to Elisha. Nalapha ke uma uShembe ekhuluma ngomoya kaShembe, ukhuluma ngomoya kaNkuluNkulu owehlela kuShembe, osuke kuye wehlele kubantu emva kwaShembe, labo bantu labo abakhethwe uNkulunkulu. And when Shembe the Second speaks about the spirit of Shembe, he's speaking about the spirit of God which descended upon Shembe, then further goes to descend upon people, other people who have been chosen by God. Uthi ke ubaba ilanga laba bantu abangabaholi, kodwa umoya kaShembe ongehlelanga kubo, bayaye bayiphendule lento, bayiphambukise lento, sebeyiphendula ngobuthakathaka babo, ngoba vele abanawo umoya kaShembe. The Shembe the Second says then those people who are self-proclaimed leaders then twist this and put it astray and then lead it in accordance to their weaknesses, because they do not have the spirit of Shembe with them. Imfundiso kaShembe leyo ubaba ilanga. That is the teaching of Shembe the Second. Ukuthi uShembe kunomoya owehlela kuye, wehlelwa uNkulunkulu, wayese ngalomoya akha ubuNazaretha. That there is a spirit of Shembe that descended upon Shembe, then he went on to build this Nazarite faith. Angazi ukuthi lokho kwakuyisikhathi sini, kodwa kwenzeka, ngoba ubaba ilanga uyakuchaza ukuthi kwenzeka emandulo. I do not know the era in which that took place, but it happened because Shembe the Second has explained that it happened in the ancient times. Kwenye intshumayelo ubaba ilanga uthi ubaba mkhulu kwakuyilo muntu eBhayibhelini okuthiwa uMelchizedek. In one of his preachings, Shembe the Second says that the prophet Isaiah Shembe is the same person who we found in the Bible called Melchizedek. Othi ubaba mkhulu sekungokwesihlanu efika emhlabeni ethunywa uNkulunkulu. UShembe umprofeti womkhathi. Which Shembe the prophet Isaiah Shembe has said that it was the fifth time that he had came to earth to build this Nazarite faith, and he referred to himself as the prophet of the firmament. Kwikhasi 86 ubaba ilanga ukhuluma ngobuNazaretha ngqo ukuthi nakho kuyinkolo endala. In the 86th page, Shembe the Second directly speaks about the Nazarite faith and saying that it is also an ancient faith. Uthi ubuNazaretha akuqala ukufika emhlabeni. He says it is not the first time that the Nazarite faith has came upon the earth. Nabo Mose kwafika. It came upon the time of Moshe Nakubaprofeti kwafika. And during the time of the prophets NakuJesu kwafika. And during the time of Yeshua. Lokho kusho ukuthi yo inkolo kaJehova. Yayi ubuNazaretha, noma mhlawumbe ngaleso sikhathi yayingabizwa ngokuthi ubuNazaretha, kodwa yayi ubuNazaretha. UMose waletha ubuNazaretha, abaprofethi bashumayela ngobuNazaretha, uJesu noma uYeshua washumayela ngobuNazaretha. That means that the Nazarite faith is an old faith, though it might not be necessarily referred as the Nazarite faith. But Moshe, the prophets, and Yeshua preached about the Nazarite faith. Uthi-ke ubaba ilanga wayeyafike lowo ofikayo abuphembe ubuNazaretha njengoba kuphenjwe uShembe nje. And the Shembe the second said that it would happen that someone would come and build this Nazarite faith as it has been by the prophet Isaiah Shembe. Bese kuthi labo abalandelayo behluleke ukufundisa ngobuNazaretha, behluleke ukufundisa ngenkolo kaJehova ubuNazaretha. And those who would follow would then fail to teach about the Nazarite faith. They would fail to teach about the faith system of Yahweh. Ngakho-ke kufanele siqonde ukuthi ubuNazaretha akusiyona inkolo yakwaShembe noma inkolo efike manje nanomprofeti, inkolo endala eyafika koMose, yafika kubaprofeti, yafika kuJesu, imfundiso leyo kaShembe ubaba ilanga. We must therefore understand that the Nazarite faith is not a faith system of Shembe or a faith system that came with the prophet Isaiah Shembe. It is an ancient faith which existed during the time of Moshe, the prophets, and Yeshua. Lento nginifundisa yona ngoba ngithele okokuqala inkolo kaJehova inkolo enemfundiso nkolo ebhalwe phansi, ngamanye amazwi i-doctrine yenkolo kaJehova ibhalwe phansi. I am teaching you these things because I said to you that the doctrine of Yahweh is something that is written down. Akuyona into othi ma uzwa imizwa yakho busuyichaza ngokwemizwa yakho, kodwa uyichaza ngokwembhalo kaNkulunkulu. It is not something that you explain through your emotions or the sentiments which you experience, but you should explain it in accordance to the writings of Yahweh. Okunye okufanele nikwazi njengabalandeli benkolo kaJehova ukuthi uShembe akasiyena uNkulunkulu. Additionally, what you must know as followers of the faith system of Yahweh is that Shembe is not equated to God, kodwa uShembe uyisithunywa sikaNkulunkulu. But Shembe is a servant of God. Leyo imfundiso nkolo kababa ilanga naka nekababa mkhulu. That is a central doctrine of Shembe II and the prophet. Ku-page 80 walencwadi uthi ubaba ilanga, kodwa uma uNkulunkulu ethuma uShembe emhlabeni, wamthuma kuleli lizwe labefundisi bezinkolo. In the 80th page, Shembe II says that when God sent Shembe to this nation, He sent Shembe knowing that there are other preachers from other nations. Ukhiye kule nkulumo yokuthi ngenkathi uNkulunkulu ethuma uShembe. The operative part in this talk is the saying, "When God sent Shembe." Leyo inkulumo eyayikhulunywa nguShembe. And that is something that was spoken by Shembe. Ku-page 81 walencwadi nanka amazwi kababa ilanga. In the 81st page of this book, these are the words of Shembe II. Kodwa ukuphakama lokhu akusikho okwenu. But this faith of Upagama is not yours. Ma uShembe ekhuluma ngokuphakama usho kuNazaretha. When Shembe speaks about Upagama, he is referring to the Nazarene faith. Akusikho futhi okukaShembe lo obonwayo. It is not. It is also not of the Shembe that you can see physically. UbuNazaretha okukaNkulunkulu. The Nazarene faith belongs to God. OkukaShembe osezulwini. It belongs to the spiritual Shembe. Lapha ubaba iLanga uchaza ukuthi ubuNazaretha ngokubaNkulunkulu kodwa futhi ubuNazaretha ngokukaShembe owakuqala lobuNazaretha okungubaba mkhulu osesezulwini. What Shembe the Second means here is that this Nazarite faith belongs to Yahweh, also to the prophet which ascended to heaven. Uzuyasho uthi okukaShembe owakuqala lokuhamba. And he even goes to say it belongs to Shembe who found this kind of faith. Lokhu kuhamba eniyikho okuwubuNazaretha akunayo inkosi ebonwayo. This faith system which you are under, which is the Nazarite faith, does not have a king that you can see. Akusikho okomuntu. It does not belong to a person. Leyo imfundiso kaShembe ubaba iLanga. That is a teaching of Shembe the Second. Ngakho ke akakho umuntu ongahamba phambi kwamaNazaretha besethi ubuNazaretha obami. Therefore, there is no one person who can walk before the Nazarites and say that the Nazarite faith belongs to him. Ngisho ngaba umholi wamaNazaretha kodwa ubuNazaretha akuna akukhona kwabo. Ukwelusile nje uma ekwelusile kodwa akukhona kwakhe. Even though he might be the leader of the Nazarites and be a shepherd upon them, but this Nazarite faith does not belong to them. Kusho uShembe. That was said by Shembe. Ukuthi ubuNazaretha akunayo inkosi ebonwayo. That this Nazarite faith does not have a king that is physical, which can be seen. UbuNazaretha akunayo umuntu, kusho ukuthi akunayo i-human being. The Nazarite faith does not have a person or a human being who leads it. Ngakho-ke kufanele niqonde ukuthi uma sekuqhamuka umuntu ethi ubuNazaretha ubami noma amaNazaretha ngawami, lowo muntu lowo uhlubukile uNkulunkulu. Then you must understand that if a person comes forth and says that the Nazarite faith is his or the Nazarites are his, he has forsaken God. Kupage 82 uShembe uthi, In the 82nd page, Shembe says, kodwa nina amaNazaretha eyenu inkosi ayibona. Uphinda khona lokho. But your king as Nazarites cannot be seen. NguNkulunkulu kuphela. It is only God. Ayikho enye. And there is none other. Ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini. Therefore hold steadfastly to that word at any time. Noma singasekho thina emhlabeni. And when we are no longer on earth. Nikhumbule ukuthi ubuNazarethi lobu akusikho okomuntu. Remember that this Nazarite faith does not belong to a person. Lena imfundiso nkolo, i-doctrine esinikezwe ubaba iLanga ngobuNazaretha. That is a doctrine which has been given to us by Shembe the Second regarding the Nazarite faith. Ukuthi njengoba singamaNazaretha njena asibona obomuntu, ngisho umuntu engaba umholi wamaNazaretha kodwa akasiyena umnikazi wobuNazaretha. That we do not belong to a person, even if that person is the leader of the Nazarites, he is not the owner of the Nazarite faith. Ubaba mkhulu uthi idwala ubuNazaretha lidwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. The prophet says that the Nazarite faith is a beautiful rock which God chose by himself through his love. Ngamanye amazwi ubuNazaretha inkolo noma ibandla likaJehova owazakhela yena, walikhetha, walakha. In other words, the Nazarite faith is a faith that was built and chosen by God for himself. Kupage 85 uShembe uthi, In the 85th page, Shembe says, bengichaza ukuthi anisilo ibandla lomuntu, anisilo ibandla lami, kusho uShembe ubaba iLanga. I was explaining that you are not a congregation that belongs to a person, and you are also not my congregation. And those are the words of Shembe II. Anisilo ibandla labefundisi, aninamfundisi nina obonwayo. And you are not a congregation of the clergy. You do not have a priest that you can see, a physical priest. Umfundisi wenu usezulwini. Your priest is a divine priest in heaven. Esho ubaba mkhulu. And he was referring to Prophet So Elisha. Umfundisi waleli bandla ubaba mkhulu osezulwini. So the high priest of this congregation is the Prophet Isaiah Shembe, who is in heaven. Umfundisi wenu nguShembe kuphela. Your priest is only the Prophet Isaiah Shembe. Ngithi ke ningakuphambukisi ukuhamba kwakhe. Therefore, I'm saying that do not twist his ways. Uma ethi ubaba ilanga ningakuphambukisi ukuhamba kwakhe, kusho ukuthi ningakuphambanisi lokho onifundise khona ngobuNazaretha ubaba mkhulu. And when he speaks about twisting his ways, he's referring to what the prophet has taught us about the Nazareth faith, and that we should not change those. Noma nenzani nibofunda ezincwadini ukuthi uShembe wathini. In whatever you do, you must read from the books what it is that Shembe said. Yikho nje kubalulekile ukuthi ukuze ube umNazaretha oqondile kufanele ukuthi izihlabelelo uzazi in and out ukuthi uShembe ubaba mkhulu ufundiseni ngobuNazaretha ehlabelelweni. So that is why if you want to be a pure Nazarite, you must read from the hymns as to what it is that the prophet taught us in the hymnal. Nasezincwadini ezingayizihlabelelo kodwa ezinezinkulumo zikababa mkhulu kufanele sifunde ukuthi kulezo ncwadi ubaba mkhulu noma umprofeti wathini. And also in other books that are not part of the hymnal, we must read as to what it is that the prophet said. Okunye engifisa ukuthi ngikucacise ukuthi thina njengamaNazaretha sinikiwe ukuthi ubuNazaretha njengenkolo sikuvikele. And what I also want to clarify is that we as Nazarites have been given the authority to defend the Nazarite faith. Nanka amazwi kababa ilanga. And these are the words of Shembe II. Ningabuphuzi utshwala. Do not consume alcohol. Noma kuthiwa uNkulunkulu uyakuphuza utshwala ezulwini, nina ningabuphuzi. Even if it is said that God consumes alcohol in heaven, you should not do that. Noma kuvela umuntu ethi ezulwini kuyaphuzwa, ningabuphuzi nina utshwala. And even if there appears a person who says that there is the consumption of alcohol in heaven, do not do it. Noma kuyimi ningibona ngiphuzile, anongitshela kahle nithi baba ngoba sengathi usuyaphuza, hamba uye kwenye indawo. Even if it is me, if I'm seen that I am consuming alcohol, you must come to me and say, "Father, because it seems as if you are consuming alcohol, leave this place." Ngamanye amazwi ubaba ilanga usitshela ukuthi ngisho umuntu engaba umholi waleli bandla, kodwa uma esenza into ephambene nomthetho wobuNazaretha kufanele simtshele ukuthi usuphumile endleleni, hamba. In other words, Shembe II says that whoever it is who is the leader of the Nazarites, if he is seen to be doing something that is against the laws of the Nazarite faith, we must tell him to leave. Ngani? Ngoba ubuNazaretha akukhona wabo okwakhe. Because the Nazarite faith does not belong to him. UbuNazaretha bukaNkulunkulu. It belongs to God. Uthi-ke ubaba noma sibona umuntu omholi noma ningabona mina uma sengiphuza utshwala, ngoba ubutshwala lapha kuleli bandla kuphuzwa, ningitshele kahle ukuthi baba hamba ngoba usuphuza utshwala. So he says that no matter who we see, even if that person is the leader of this faith, he said that even if it is myself, you must come to me and say, "Father, leave this place because you are now consuming alcohol." Angeke nginiphikise, ngiyobopha amasakana ami ngaleso sikhathi ngihambe ngiyokwenza lokho enikushoyo. I will not argue against what you say, but I will pack my bags and leave. Ngoba angisiyo into enkulu uma ngilapha ekuphakameni. For I am not something great when I'm here at Parliament. Angisiyona into enkulu uma ngikuleli bandla lobuNazaretha. I am not something great when I'm in this Nazarite faith. Into enkulu lapha ekuphakameni nguNkulunkulu. What is great here at Parliament is God. Abantu abalapha abazile kimi. The people who have gathered here have not come to me, kodwa beze kuNkulunkulu. but they have come to God. La mazwi ayikhuluma ngumholi oneqiniso. These words were spoken by a truthful leader. Abaholi banamhlanje nabathi ibo bayibona abangoNkulunkulu. Today's leaders refer to themselves as God. Uma amaNazaretha eze enkonzweni noma emhlanganweni eze kubo, And when the Nazarites have come and gathered for the holy months or festivals, they say that the Nazarites have come to them. Kodwa umholi weqiniso uthi uma nize lapha anizile kimi, angilutho. But the sincere leader said that if you have come here, you have not gathered to come to me, for I am not great. Uma nize lapha nize kuNkulunkulu. When you have gathered here, you have come to God. Uma seningibona sengenza into ephambene nomthetho kaNkulunkulu, ngikhipheni. And when you see me transgressing against the law of God, then you must chase me. Kodwa amaNazaretha amaningi akakwazi lokho. But many Nazarites do not know that. Ngoba okokuqala bafike beyibekele abaholi. Because firstly, they appoint leaders for Uma themselves. sebebekile labaholi bese bebakhonza beba uNkulunkulu. And when they have appointed them, they then worship them as they are gods. Lokhu ngikuchaza ngikususela encwadini eyinkulumeni kaBaba iLanga ukuthi amaNazaretha njengoba nibaningi nje naniba amaNazaretha niqala ukukholwa nikwazi kahle ukuthi ubuNazaretha inkolo emi kanjani. What I'm speaking about is derived from the preachings of Shembe II, so that as people who are converts, you may know the condition of this Nazarite faith. Uthi-ke ubaba uma sekufike isikhathi sami sokuhamba emhlabeni ngizohamba emhlabeni njengobaba. And he said that when my time comes for me to pass away on earth, it will happen just like it did to my father. Kodwa uNkulunkulu yena angeke ahambe. But God will not pass away. Babaningi abantu abangabaholi baleli bandla abakhuluma lokhu kukhuluma abathi ngizohamba emhlabeni njengobaba, ngakho-ke lokhu kuNazaretha ngibushiye ngoba ngokukaNkulunkulu abaholi banamhlanje nabakusho lokho babayibona uNkulunkulu. There are not many leaders who speak this kind of talk, which says that I will one day pass away and I will leave this Nazarite faith. Today's leaders refer to themselves as gods. Uthi-ke ubaba iLanga mase ngihambile emhlabeni uNkulunkulu uzosala ehlale nani. And Shembe II says that when I have left earth, God will still exist and he will dwell with you. Uthi-ke ubaba manje-na-ke ngiyakhuluma ngithi uma ningibona ngidakiwe anongitshela kahle nithi baba hamba, kothi mhla uyekayo ukuphuza bese uyabuya-ke. And I say to you that if you see me drunk, you must say to me, Father, leave this place. And when you have stopped consuming alcohol, you may come back. Uthi-ke ubaba abantu abahle abawubhasobhayo umuzi wabo. The Shembe II says that a good people is a type of people that watch over their city. Abantu abahle abantu abayibhasobhayo inkolo yabo. A good people is a people that watch over their faith system. Abantu abahle abantu abakubhasobhayo ubungcwele babo. A good people is a people that watches over their holiness. Kusho uShembe baba iLanga. That is said by Shembe II. Abantu abahle. Abantu abawubhasobha abakubhasobhayo ubungcwele babo. A good people is a people that watches over their holiness. Ngeke ubone uShembe esezulwini ezonibhasobhela ubungcwele benu. You will never see Shembe descending from heaven to watch over your holiness. Uma ubungcwele benu ningabubheki kuzophunyuka. If you do not watch over your holiness, it will slip away from you. Ningasho ukuthi ubungcwele benu kuyindaba kaShembe, kuyindaba kaBaba. Do not say that your holiness is the issue of Shembe or that it is the issue of the Father. Ungasho ukuthi ubuNazaretha akusiyo indaba yami uma ubona umuntu ona ubuNazaretha kusuthi hayi akusiyona indaba yami. Indaba yakho. Do not say that the issue of the Nazarite faith is not my issue when you see somebody defiling this faith. It is an issue that is yours as well. Ngoba uma wena ungasenendaba nobuNazaretha, ubuNazaretha buzophela. Because if you no longer care about the Nazarite faith, then it will cease to exist. UbuNazaretha buzoba inhlekisa. And it will be a mockery. Uthi-ke ubaba iLanga uShembe ukushiye kini konke ubuNazaretha. Akashiyanga lutho kithi. Shembe the second says that the prophet has left the Nazarite faith upon your hands. Noma esegula akazange angibize nomfowethu lo esho ubaba iNyangayezulu akazange angibize. And when he fell sick, he did not summon me, nor did he summon my brother, which is Shembe the third. Noba nomfowethu omdala akazange ambize. And he did not go call my elder brother. Akazange asho ukuthi bantwana bami, ukuthi abantwana bami baphi. He did not ask as to where his children were. Kodwa wathi uma umprofethi sehamba, Nkosi, ngibeka abantu baseKuphakameni kuwe. But when he was leaving, he said, Lord, I give over the people of Ekuphakameni to you. Ukuba ubabheke ubeluse. That you may watch over them and guide them. Bangakhohlwa indlela yakho. That they may not forget your ways. Bangakhohlwa indaba yakho. And that they may not forget you. Ubavikele ezonweni. Protect them from transgressions. Kusho ubaba iLanga. And that was said by Shembe the second. Ukuthi ngenkathi ubaba mkhulu esehamba emhlabeni akakhulumanga ngabantwana bakhe kodwa wakhuluma ngamaNazaretha. That when Shembe the prophet was passing away, he did not speak about his children, but he spoke about the Nazareth. Wakhuluma noNkulunkulu. And he spoke to God. Wathi ngoba uNkulunkulu sengiyahamba useyangishiya sengiyahamba emhlabeni laba bantu bakho ngibashiya kuwe. And he said, God, because I am leaving this earth, I am leaving your people to you. Uma uthi ufunda yonke lento bese ufunda indaba yokuthi ingilosi yafike yathini ithi ithunywe ubaba, uyakwazi ukuyibona ukuthi lezi zinto ziyaxhumana. And if you read all of this and read what the angel said when she came to us, you can then see that these are both connected. Ngoba ubaba iLanga yathi mayifika ingilosi yathi uthena fundisa abantu ngendaba kaNkulunkulu. Because when the angel came, he said that Shembe the second said, teach the people about God. Kodwa uma usufunda lapha ubaba wakushe sakuphila ukuthi ubaba mkhulu naye wathi ushiya amaNazaretha kuNkulunkulu. But if you read all of this, you can see that he said these things whilst he was still alive, saying that the prophet also said that he leaves the Nazarites to God. Yathi ingilosi uthi ubaba fundisa abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani njengoba kwakwenza umprofeti efundisa amaNazaretha. The angel said, teach people how God is worshipped as it was taught by the prophet Isaiah Shembe to the Nazarites. Uthi ke ubaba akazange asho ukuthi inkosi ngicela abantwana bami ukuba ubabheke. Akazange wakusho lokho baba mkhulu. The Shembe the second says that he did not say, God, please watch over my children." He did not say that. Uthi-ke ubaba ilanga angisho ukuthi wayesikhohliwe. I'm not saying that I'm saying he had forgotten us. Kodwa wayazi ukuthi thina abantwana bakhe benyama asilutho. But he knew that we who were his physical children amounted to nothing. Abantwana bakhe abakhulu abantwana bakamoya okungamanazaretha. His most important children were his spiritual children, which was the Nazarites. Kodwa iqiniso ukuthi lokhu kukhuluma ngeke ukuthole namhlanje. But the truth is that you will not find this type of talk today. Namhlanje na abantu abakhulu abakwaShembe ngokwenyama. Today, people who are referred to as great are people who belong to the Shembe family physically. Abakho abake bekhulume ngomuntu onomoya kaShembe. None of them speaks about a person who has the spirit of Shembe. Akakho abantu namhlanje na abakhuluma ngokuthi ungumntwana kaShembe ngokomoya. Lento uShembe wayifundisa. None of them speaks about you being the child or descendant of Shembe spiritually, but Shembe did teach this. Njengoba ngimphambi kwenu njena ngingumntwana kaShembe womoya. As I stand before you, I am the child of Shembe spiritually. And ngingaphezulu kwabo bonke laba bantwana bakaShembe ngokwenyama nabo bayakwazi lokho. And I am above all these children who are fleshly, but they know that. Bengangithuka besho noma yini kodwa bayazi ukuthi ngokomoya ngaphezulu kwabo. They may insult me and say anything, but they know that spiritually I'm greater. Ngoba uShembe mhla engikhetha kuba ngibe umntwana wakho ngokomoya akusiyona into ayifihla leyo. Because when Shembe chose me to be his spiritual child, he did not hide that away. Wakhipha iy'nkomo eziwu-18 ey'hamba ngamasondo wathenga umama. He took out live cows, 18 live cows, and bought my mom. Wathi uma umlangeni embuza ukuthi ukwenzelani lokho wathi ngiyazi ukuthi ngenzani ngoba abantwana abazalwa lo mntwana bayothi bengayibo abakwaShembe ngokwenyama kodwa bebe ngabakwaShembe ngokomoya. And when Mlangeni questioned the prophet on that, the prophet replied by saying that I know what it is that I'm doing, because the children of this child, despite them not being a Shembe children physically, but they will belong to Shembe spiritually. Ngangakwazi lokho ngoba umama akazange wangitshela lokho. I did not know about that because mom did not narrate that story to me. Kodwa kwathi ngomunye unyaka ngiseJudiya ngidayisa incwadi zomlando kababa mkhulu nga-approachwa inkosazana eyayihlala nomama angisayazi igama layo kuthiwa kubani ngoba yayisikhulile. But in a certain year when I was at Judea selling books that spoke about the history of Prophet Isaiah Shembe, I was then approached by a maiden who lived with my mom. I have forgotten her name. Yathi le nkosazana yeza kimi le nkosazana yaze yayisithi hawu ngajabula isiprofetho sikababa mkhulu safezeka. And this maiden came to me and said that I am glad because I am seeing the prophecy of Prophet Isaiah Shembe coming to life. Ngase ngibuza kule nkosazana ukuthi ukusho ngani lokho. And I asked her what does he mean? What does she mean by that? Yayise iyangitshela le nkosazana ukuthi ubaba yayikhona ubaba mkhulu ekhuluma nomlangeni ngomama ukuthi uyozala kwabanye babantwana bakhe uyozala umntwana oyothi engasiyena owakwaShembe ngenyama kodwa ngokomoya ebe ngwakwaShembe. And she then said that she was there when the prophet answered Mlangeni and said that although That this child would give birth to a child who, despite not being a Shembe child in the flesh, but will belong to the Shembe people in the spiritual realm. Yayise iyangitshela ukuthi umama wathengwa kanjani ngey'nkomo eziwu-18 kwaShembe. And then she went on to tell me how my mom was paid 18 cows for by Shembe. Yayisithi le nkosazana, wena ungowala ekhaya, uyisisebenzi sala ekhaya, wathengwa ngey'nkomo. And then this maiden said that you belong to this family, you are a servant of this place, for you were bought with cows. Kusukela ngimncane ngibe yisisebenzi sikaShembe esathengwa ngey'nkomo, kodwa ngingakwazi lokho. Since I was a child, I have always been a servant of Shembe, and I did not know about that. Ngakho-ke ukuthi ngiwakwaShembe ngenyama, angisiyena mina owakwaShembe ngenyama, futhi anginamsebenzi naye. I am not from the Shembe clan in the flesh, and I do not care about that. Kodwa uShembe wangikhetha ngingowakwaShembe noma nginomoya kaShembe. Njengoba ngisebenza nje, ngisebenza ngomoya kaShembe. Abantu bakwaShembe ngeke bekwenze lutho lokho ngoba nginikiwe khona ngokwasezulwini. And I was chosen by Shembe, and with me is the spirit of Shembe. And the Shembe family cannot do that, cannot do anything about that because it was chosen in heaven. Kodwa ngifisa ukuba sibheke le ndaba yokuthi ethu baba ilanga anikwazi ukuthi umuzi noma ubuNazaretha kufanele ukuthi kube yinina enikubhasobhayo. But I wish for us to consider what Shembe II said when he said that you should be the guardians or the watchmen of this Nazareth faith. Kulamasonto ayidlule ngithole inkulumo kaShembe uNyazi lithi lona liwuNkulunkulu wamaNazaretha. In the past weeks, I came across a talk by the leader Unyazi saying that he is the God of the Nazarites. Ngenkathi amaNazaretha ethi uNyazi uNkulunkulu, angizange ngaba nganandaba lokho, ngoba yinto leyo abantu abajwayele ukuyisho nasemandulo, babeyisho bejeziswe, kodwa beyisho. When the Nazarites said that, I did not care much because people would say that even in ancient times and they would be punished for it. Kodwa ngiyafisa ukuthi namhlanje nikwazi ukuthi lokhu kwa inkolo kaJehova yehla ezulwini eSinayi. Akakho umuntu owake wathi ewumholi enkulweni kaJehova wayesethi uNkulunkulu. But I wish for you to know today that since the faith system of Yahweh descended upon the Mount Sinai, there is not one leader who has ever referred to himself as God. Angikhulumi ngokuthi ethi amaNazaretha ngawakhe ama uNkulunkulu wamaNazaretha, ukuthi nje umholi ethi uNkulunkulu ewumholi ngaphansi kwenkolo kaJehova, leso lokho kukhuluma kuqala ngoNyazi, akukho. Ungalifunda lonke iBhayibheli, akaze kwenzeke. I am not talking about him referring to the Nazarites as his, but I'm referring to him saying that he is God. Such a talk has never been in existence, even if you were to read the whole Bible. UHerodi akazange washo ukuthi uNkulunkulu, kwasho abantu, kodwa wajeziselwa lokho. Herod did not say that he was God. It is people who said that, but he was punished for that. Umuntu owake wathi uNkulunkulu uNebukadnezar. UNebukadnezar futhi wayengawumholi wenkolo, wayeyiking. The one person who referred to himself as God is Nebuchadnezzar, and he was not the leader of this faith, he was just a king. Ngakho-ke emlandweni wenkolo kaJehova akukaze kwenzeke ukuthi umuntu. ongumholi wenkolo kaJehova ebesethi uyena uNkulunkulu wamaNazaretha noma uNkulunkulu wamakholwa. Lolo ulimo alikaze luvele umuntu omholi lokhu ubuNazaretha kwehla entabeni yaseSinayi. So in the history of the Nazarite faith, there has never been a record of someone referring to himself as God of this faith ever since it descended upon the Mount Sinai. Ngoba ukuthi nje ngiwuNkulunkulu kuyisono. Referring to yourself as God is a sin. Ngisho ngabe akashongo ukuthi uwuNkulunkulu wamaNazaretha, ukuthi nje ngiwuNkulunkulu isono leso. Even if he did not say that he was the God of the Nazarites, referring to yourself as God is a sin. Ngoba uNkulunkulu uthena akawubabikho omunye umuntu oyoba uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Because it is God who has said that there shall never be any other person who will be God apart from him. I-doctrine yenkolo kaJehova leyo. That is the doctrine of the faith system of God. Ngakho ke akakho umuntu ongama phambi kwabantu ethi ngiwuNkulunkulu bese abantu bejabula ukuthi lo muntu uwuNkulunkulu, ngoba ngenkathi beethi uwuNkulunkulu, ngamanye amazwi uxosha uNkulunkulu oJehova phakathi kwalabo bantu. And so, therefore, there can never be one person who stands before people and say to them that he is God, and they are also seen to rejoice. Because by doing that, he is chasing away Yahweh amongst the people. Ukuthi uNkulunkulu kuyisono ngokomthetho wesithathu emthethweni eyishumi. Referring to yourself as God is a sin in accordance to the third law in the 10 laws of God. Ngoba oh awuso-interpret? Yeah, interpret. Huh? Oh, sorry, okay, ngicela nginini uthini umthetho wesithathu? What does the third law say? Ku-Exodus 20 verse 8. In Exodus if 20, not 7. If in Exodus 20 verse 8. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho. You shall not misuse the name of the Lord your God. Ngoba uNkulunkulu angeke amiyeke ophatha ngeze igama lakhe. For God will not hold anyone guiltless who misuses his name. Awukwazi ukuba uNkulunkulu, ngakho ke uma usuthi uNkulunkulu uphatha ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho. You cannot be God, and if you say that you are God, you are misusing the name of Yahweh your God. Ngakho ke lolo ulimi lokuthi ngiwuNkulunkulu kukuphatha ngeze igama likaJehova uNkulunkulu ongabhekekile umuntu othi umholi webandla likaNkulunkulu, umuntu okufanele ukuthi efundiswe nguNkulunkulu. So, by saying that you are God is a misuse of the name of Yahweh, who is your God, and especially when it comes from a leader who is not expected to do such. Ngaleyo ndlela umuntu owenza njalo usuke esephumile enkolweni kaJehova. In that way, someone who does that has came astray from the faith system of Yahweh. Kodwa lwathi mawunyazi luthi luNkulunkulu wamaNazaretha, amaNazaretha athi amen, uyingcwele, amen, emukela isiqalekiso. And when Unyazi said that he was God of the Nazarites, the Nazarites said, "Amen, you are holy, Amen." And by doing so, they were receiving a curse. Angazi ukuthi amaNazaretha asebuhleni angenwe yini noma aphile ekhanda noma kwenze njani, angazi. I do not know what has came upon the Nazarites of Ebuhleni, whether they are sane in their heads or what. Umfundisi uNtuli wakwakhuluma ngento eyenziwa. Abantwana bakwa-Israyeli. The Reverend Ntuli once narrated about something that was done by the children of Israel. Abantwana bakwa-Israyeli bahlala eGibhithe iminyaka befaka amacici. The children of Israel lived in Egypt for years wearing earrings. Kodwa kwathi mase besehlane bekhishwe uNkulunkulu eGibhithe base bethi uAaroni akabenzele uNkulunkulu ngethole. And when they were in the wilderness, having been freed by God, then they requested Aaron to build a demigod, which was a calf. Bakhipha amacici abo benza ithole ngawo. And then they took off their earrings and molded it into a calf. Uma sebebenzile ithole ngawo base bethi lamacici abo iwona iwona lamacici abakhipha eGibhithe. And when they had done that and molded that calf, they then said that it is those earrings which freed them from Egypt. Lento ungacabanga ukuthi labantu babengaphili emakhaya. You might think that these people were insane. Kodwa lento ifana exactly nalento eyenziwa amaNazaretha asehleni. But this is exactly the same as the act that has been done by the Nazarites of Ebuhleni. Unyazi lukhulele phambi kwethu la ehleni. Unyazi grew in front of us at Ebuhleni. Ngemunye unyaka lafika lidakiwe lingakwazi ngisho ukuhamba, lafike lehluleka ukukhuphuka liye phezulu laphana kwisitetu sikababamkhulu. One day he came to church drunk and he could not even walk up to the temple, and he was stuck there by the statue of the prophet. Kwafanele ukuthi ethathwe ngamakhosana emuse laphana emzini kababa uThimbo obizwa kuthiwa iParliament. Akazi nokuthi wafika kanjani khona. And then he had to be taken by Amakhosana up to the house of Shembe the Fourth. He doesn't even know how he got there. Kodwa kuthe uma ngabe sekubahambe uThingo bamthatha bathi usewumholi webandla lamaNazaretha, okay. And when Shembe the Fourth passed away, they appointed him as the leader of the Nazarite faith, and that was okay. Bamgeza, bamnikeza ingubo zobukhosi noma ingubo zobuholi. They cleansed him and gave him royal garments, or garments that are worn by leaders. Uma sebemgezile bamnikeza ingubo zobuholi, waba umholi, wayengakwazi ngisho ukuthandaza. And when they had cleansed him and given him royal garments, he was a leader who could not even pray. Angikholwa ukuthi wayekwazi ngisho ukufunda iBhayibheli. I don't believe he could even read the Bible. Kuze kube namhla akakwazi ngisho ukubamba ihawu ukuthi kusinwa kanjani. Till this very day, he cannot even hold the shield to dance for God. And namhlanje na lo muntu uyakwazi ukuma phambi kwamaNazaretha ethi nguNkulunkulu wamaNazaretha, amaNazaretha ethi amen, uyingcwele. And today, that person can stand before the Nazarites and say that I am your God. And then the Nazarites say, "Amen, you are holy." Uma nithi sithi yini ngempela leni niyikhulumayo, bayasithuka besitshele besibize ngayo yonke into ngoba kufanele ukuthi uma besangana nathi sisangane. And when we question them as to what it is that they are speaking, they insult us because we are expected that when they go insane, we must also join them in that insanity. Unyazi luthi luwuNkulunkulu wamaNazaretha ngoba vele alazi ukuthi inkolo yini. Akakho umuntu owazi inkolo ongakhuluma into enje phambi kwabantu ngoba yinto engakaze ize ikhulunywe umuntu oyi-human, ngisho uJesu akakaze isho. Unyazi is saying that he is God because he knows nothing about religion. Nobody who understands clearly the religion of God can refer to themselves as God. No human has ever said that. Even Yeshua did not say that. Kodwa unyazi uma libona iy'nkulungwane zabantu ziphambi kwalo zithi uyingcwele. flattering him, then he is flattered. Then uma phambi kwabantu ethi nguNkulunkulu wenu, nguNkulunkulu wamaNazaretha, esehlanganisa nathi. And when thousands of people are gathered before him and they flatter him by saying that he is God, he is then flattered and persuaded to say that he is God of the Nazarites, and that is inclusive of us. Uthi uShembe nibhasobhe inkolo wenu, nibhasobhe ubungcwele benu. Shembe said that you must be watchmen over your faith system, be watchmen over your holiness. LamaNazaretha asebuhleni abheka ukuthi nathi sithi uyingcwele, amen, masibona umuntu enenkinga. The Nazarites of Ebuhleni are also expecting us to say that you are holy, amen, even if we see that this person has a problem. Nize ningacompromise ngenkolo yenu. You should never compromise when it comes to your religion. Ngisho abantu basebuhleni bengaba zigidi benesabise, but never compromise ngenkolo kaJehova. Even if they were to gather in their thousands and threaten you, but you should never compromise when it comes to the Noma faith system. Benganithuka bethini, noma benganidubula, noma bengenzeni, but never compromise ngenkolo kaJehova. No matter what insults they hurl at you or whether they shoot at you, but you should never compromise when it comes to the faith system of Yahweh. LamaNazaretha engacabanga ukuthi uma enenkinga ekhanda lawo, leyo nkinga isibusa thina. These Nazarites should not think that if they are covered by insanity, we are also under that type of insanity. Ngoba lento abayenzayo ifana exactly nalento eyayenziwa abantwana bakwa-Israyeli. Because what they are doing is exactly the same like the children of Israel. KumaHubo 16 verse 4 uNkulunkulu ukhuluma lamazwi. In Psalms 16 verses 4, God spoke these words. Ziningi izinhlupheko zabazizuzelayo omunye uNkulunkulu. There are many catastrophes that befall those who create their own gods. Njengabantu basebuhleni njengoba sebakhe owabo uNkulunkulu, ziningi izinhlupheko ezizobehlela abantu abazakhela uNkulunkulu wabo phezu kwaJehova. Just like how the people of Ebuhleni, have built their own God, there are many sufferings that will befall them. Angiyikunikela ngeminikelo yabo yegazi. I will not pour out libations of blood to such gods, Angiyukwaphatha amagama abo ngezindebe zabo or take up their names on my lips. Ningacabangi ukuthi lento eyenziwa ilamaNazaretha ezulwini ababoni ukuthi kwenzekani nokuthi ezulwini bayajabula ngalo. Do not think that what is being done by these Nazarites is not seen in heaven, or that heaven, the divine beings rejoice about it. KuHosea 8 verse 4 nanka, verse 4 to 5, nanka amazwi akhulunywa nguNkulunkulu. In the book of Hosea, Hosea 8 verses 4 to 5, these are the words spoken by God. Bona bazibekela amakhosi angavelanga kimi, kusho uNkulunkulu. They set up kings without my consent. Bamisa izikhulu ngingazi. They choose princes without my approval. Isiliva labo negolide labo bakwenza kwaba yizithombe zabo ukuze banqunywe. With their silver and gold, they make idols for themselves to their own destruction. Ithole lakho Samaria linengekile, intukuthelo yami iyabavuthela. Samaria, throw out your calf idol, my anger burns against them. Koze kube nini bengakwazi ukuba msulwa? How long will they be incapable of purity? Le nkulumo yayikhulunywa iqondiswe kubantwana bakwa-Israyeli, namhla ikumaNazaretha. This was spoken and directed to the children of Israel. Today it is directed to the Nazarites. Asebechithe iy'mfundiso zikababamkhulu ney'mfundiso zikaShembe ubaba iLanga ngoJehova, esebethi uNkulunkulu wabo uNyazi. Which have forsaken the teachings of Prophet Isaiah Shembe about God, and now they have a self-appointed idol, which is Unyazi. Ningalokothi nicompromise ngendaba kaNkulunkulu. You should never compromise when it comes to the issue of God. Noma benganibiza ukuthi nibabili, nibathathu, bazigidi, kodwa nibabili nibathathu, limeleni izwi kaNkulunkulu. Even if they say that you are two or three people and say that they are in their thousands, but you should advocate for the word of God. Protect Ngisho it. Ngabe kuthiwa bayanibulala, akusho lutho uma benibulalela izwi likaNkulunkulu, benibulalela ukuthi nivike ukuthukwa nokweyiswa kukaNkulunkulu. Even if they kill you, it means nothing if you are killed on behalf of protecting the word and the name of God. Nkosi, Nkosi, Bobusise, Nkosi, ubusise lobo. Kini. uNkulunkulu waseKuphakameni, uNkulunkulu kaShembe, phambi kwakho Nkosi ngalolu suku lwakho lweSabatha, cela Nkosi kuwa usikhumbule, ungasishiyi, usivikele Nkosi kulesi sifo se-coronavirus esesibulala abantu abaningi. Usivikele Nkosi kuleli thempeli lakho nakubantu bakho bonke abakuthandayo, ubavikele Nkosi ukuthi bengabulawa yilesi sifo. Sibika Nkosi ukuthi njengoba wasifundisa ukuthi uNkulunkulu wethu uJehova, sekunabanye onkulunkulu esebevelile sebethi sekuyibona abangonkulunkulu bamaNazaretha. Cela Nkosi kuba leli demoni Nkosi ulinqobe wena, ngoba uma linganqotshiwe ubuNazaretha buzoba inhlekisa emhlabeni. Cela uNkulunkulu waseKuphakameni ukuthi uhambe phambi kwethu, ukunqobe Nkosi lokhu kuhlubuka, ukunqobe Nkosi lokhu kubukela phansi igama lakho. Ngiyacela Nkosi ukuba bonke abakuthandayo Nkosi babone ukuthi lesi senzo abasenzile Nkosi sisiqalekiso, lesi senzo esabasenzile Nkosi siweyisa uNkulunkulu. Cela ke uNkulunkulu waseKuphakameni ukuthi labo bathandayo ubaphe ingqondo zokubona iqiniso lodwa. Ngelakho Nkosi igama, manje phakade, amen, amen.